Let's get izindaba ze-1KZNTV uyifundela usamkelisiwe wakangqulunga bingelele mbukeli. Ezamba phambili ke namhlanje indaba Bayabhikisha abafundi Besikhungo Semfundo Ephakame eUNIZULU kuboshwa amalungu eRichards Bay Local Artisan Organization. Kukhunjulwe ke isilo uzwe lithini kaBhekizulu. Bavuke umbhejazane abafundi Besikhungo Semfundo Ephakame eUNIZULU kwadlangezwa bebhikisha ke kulesi sikhungo kulandela kunukubeza ngokucansi kwabafundi ababili kanye nokubulawa komfundi ohlala emqashweni engaphandle kwale nyuvesi. Labafundi bakhala ngokungaphephi kwabafundi abahlala kule mqasho nabathi ke kuyimbangela enyuvesi engenazo izindle ezanele ukugcina abafundi kanti futhi ke kayenzi lutho ukuqinisekisa ukuphepha kwabo. Lesi esinye sesikhungo zenyuvesi ONGOYE la khona abafundi bebhikisha bekhala ngobugebengu ababhekena nabo eindaweni abahlala kuzona. Esontweni elilodwa eledlule kuvela ukuthi kunabafundi abagqekezelwe, omunye washona, omunye wadlwengula, nokuyinto abathi sekunesikhathi iyenzeka futhi bezama ukuxhumana nesiphathimandla zale nyuvesi mayelana nokuqiniswa kwezokuphepha noma nokwandiswa kwezindlu zokuhlala abafundi ngaphakathi, kodwa ayikho inqubekela phambili. Into yenza ama-students are revolt ukuthi isikole asikhonanga ukuprovide ama-residences are enough for ama-students, while ama-students kukhona ubugebengu okwenzakalayo around kwadlangezwa. Khona ama-students areshiwe, khona imfundo yedwa oshonile, and isikole asikenzi lutho ukuze sizame ukulwisana nayo yonke lonto. Izolo-ke inyuvesi kwenzakala ithi yakhipha istatement esithi ama-students ahlala off campus njengoba kuyi-choice yawo ayathanda ukuhlala off campus, while lokho akulona iqiniso. Inyuvesi ikhuluma into eyiphutha because ama-residences akhona e-university akhona accommodate abantu abawu approximately 5,000 students, while inyuvesi enroll ama-students awu 15,000 plus, which means approximately 10,000 plus students ahlala off campus. So inyuvesi njengamanje isikhombisa ukuthi incompetence kangakanani, yabo. That's why ubona ama-students revolt njengoba revolt. Inyuvesi ayenzi lutho uprovide security off campus, while wonke ama-students akhona inyuvesi ayakhokha i-safety levy. Labafundi enye into abayivezayo bathi bafuna ukuxhumana nawo umphakathi ngoba bayakholelwa ekutheni bonke lobugebengu busuka khona emphakathini. Sike sakhuluma ezi-SRC sahlala sawa ne-meeting with u-Deputy Commissioner wasemthunzini and wasitshela ukuthi i-SAPS izosigada singama-students ahlala off campus, but only to find ukuthi kuye kweza amaphoyisa awu-4 kuphela, and after that ayeza maybe kawu-2 kwathiwa kuzofika ne-special force ongamasosha akaze fike. Into esiyibonile because singama-students abanye besithatha initiative ukuthi sipatrol sibone ukuthi kwenzakala kanjani. Amaphoyisa besawathola abe-2 ukube amasosha awu-2. Ama-students awakhoni onke ukugada amaphoyisa since kunemqasho ngalana amaphoyisa ahlezi eze ngala ngasekhempasini kuphela, nawo ahlala ngasekhempasini awayi kule minye imqasho eminingi la khona ama-students amaningi. Athi amaphoyisa if eze ngala amadabuko engena ngapha ingane sithi siyabona sithola ama-taxes SRC ekubeni ama-students abesifonela thina ekhali iy'nsuku zonke ayafona ukuthi ayangenelwa ayarape ayaphuca into zawo ama-gadgets awo okufunda awakhona ukufunda kahle. Abafundi abaningi bakule nyuvesi bahlala ngaphandle kwayo ngenxa yokushoda kwezindawo zokuhlala ngaphakathi. Echaza omunye wabanikazi bemqasho ehlala abafundi uthi yabakhathaza indaba yobugebengu bokubanjwa kwabafundi eindaweni zabo ngoba nabo bagcina bezizwa bengaphephile. Into ethina esihlukumeza kakhulu siwumphakathi uma kamaphoyisa sekufanele ngenelele the time enza lama-tear gas wabo aza phela ezongena emakhaya. Sinabantwana abancane, mabebencane abantwana bayahlukumezeka, nathi uqobo siyahlukumezeka, abazali bayahlukumezeka. Akukho la sobalekela khona ngoba sisuke sisemakhaya, asisakuthola inhlobo nje ukuphepha. Amaphoyisa abesesebenzisa isisikhalisa inyembezi uqinisekisa ukuthi abafundi umbhikisho wabo bawuqhubela ngaphakathi kulesi sikhungo ngoba bengakayithola incwadi bagunyaza ukuthi benze umbhikisho wabo emphakathini, nabakuthatha ngokuthi lokho kubhikisha kwabo bengayithola incwadi eyimvumo kuzophazamisa umphakathi. Ngude bokhosibisi edlangezwa. Abalelwa ngaphezulu kwamashumi amathathu amalunga enhlangano
i-Richards Bay Local Artisans Organisation aboshiwe ngecala lokudala uthuthuva emphakathini kulandeleke ukuqhinqa kwawo ngaphandle kwamasango esizinda sozimboni e-Richards Bay Industrial Development Zone i-RBIDZ ngamafuphi. Uhlalo walenhlangano uBongani Sikhali uthi-ke baboshwa nje sekunesikhathi eside beyinxuse i-RBIDZ ukuba-ke iqashe abantu bendawo ukunalokho-ke yona incamela kokuqasha abakwezinye izifundazwe iyeke bona bekhona. Kube muncu ngesikhathi amalungu enhlangano i-Richards Bay Local Artisan Organizations angama-35 ekhalelwe ngamasongo kaSigonyela namuhla ekuseni ngokuqhinqa emasangweni esizinda sozimboni i-RBIDZ ekhala ngokuthi avalelwa ngaphandle uma ngabe kuqashwa nje kuphela abantu abasuka kwezinye izifundazwe bona bese bevalelwa ngaphandle. Mfowethu sinenkinga la mfowethu. Na umsebenzi uyaphela mfowethu, abantu bendawo local asiqasha singama artisan. Njengoba sihlela asilwi namuntu, siboshelwa ukuthi siumuntu omnyama. Sifuna ukuthena sisebenze. Silambile. Iproblem esinayo la isystem ye-IDZ yokuqasha. Asikho happy ngesystem ye-IDZ yokuqasha. Sibe nama meeting azaba u3 engage nabo. Ngendaba ye-employment yakhona indlela abenza ngayo it's like bakha u4 room kule project. Thina e-Richards Bay singama citizens, ithina esikhokha rates ithenza everything. Joba sinama problem kune 22 seater elanda ama welder from Mpumalanga iwallethe la abantu abangasiwa ama local. Kunama forum a representa i-local okuyiwona kufanele ngabe bona badila nama structures awo. So abakwenzi lokho. Nemakuphuma la amaposter aphuma abasiblinda ngawo ambalwa. Like last week bakhipha amaposter ama-welder awu10. Bakhipha ama-boiler maker awu6 nama-assistant awu6. Kulawo ma-post we have to share amongst ourselves. Amaphoyisa asibophela yona ayikho sizofuna umsebenzi la sifuna umsebenzi asikhuluma kakhulu nge-IDZ but abafuna ukusilalela. Amaphoyisa kwisifunda iKing Cetshwayo senyakatho esifundazwe ayiqinisekisile lezi indaba. Abasolwa abawu-35 bebeprotesta bevale umgwaqo laphana e-Richards Bay Industrial Zone. Baboshiwe amaphoyisa aseBay for public violence. Bazobe bevela kusasa enkantolo. Kanti imizamo yokuthola be-Richards Bay Industrial Development Zone iphunzile njengoba bebesavalelwe emhlanganweni ngesikhathi sokubika lolu daba. Ezindabeni ze-1KZNTV kubika uphilana kaMzimbu idelelwa Fokozana kaCebekhulu e-Richards Bay. Kukhunjulwe isilo samabandla onke uzwelithini kaBhekuzulu njengoba-ke ngempela sonto bekupheleke unyaka isilo sakhothama. Amabutho abuthaneke esibhedlela okwebuzela khona uMdlokombane eNkosi Albert Luthuli eThekwini ngenhloso ukukhumbula-ke uMdlokombane. Lamabutho ebehambisana-ke nesilo ehlele esihlalweni njengamanje uMisizulu kaZwelithini. Ethule inkulumo yakhe-ke uMisizulu ubhodle ngobuhlungu bongabi-ke ingxenye yokutshalwa kwesilo njengoba ethi lokhu kube isilonda esingadluli kuye. Amabutho avela kusosonke isifundazwe kwaZulu-Natal abuthane esibhedlela iNkosi Albert Luthuli eThekwini nalapho ke ebekhumbula khona usuku okwebuza ngalo ingonyama uZwelithini naBhekuzulu njengoba ke yebuza ngalo ke lempela sonto. Lo mbuthano ke ubusiswe nawo ukuba khona kwesilo esihlezi sihlalwe njengamanje uMisuzulu kaZwelithini nozwakaliseke ubuhlungu kanye ke nokujabula ngokubeka ke inyawo zakhe lapho ke kwebuzela khona isilo. Uphinde ke wezwakalisa ubuhlungu obukhulu ngokungabi ingxenye yemicimbi ke eyenziwa ngesikhathi ke kutshalwa isilo. Onke amadodana emhlabeni abafihlilwa yise bathe mabelithola ithuba. Okwami akubanga kanjalo. Ngakho ke usuku lwanamhlanje lungilethela usizi nokukhumbula ubunzima umndeni waseDlukulu kanye nesizwe sonkana ngaleso sikhathi. Konke okwenzekile ekuthe emva kwalokho inxushunxushu iphithiphithi inkantolo emndenini ukungaboni ngasolinye nikwazile ukuthi nisibekezelele
siwumndeni kulokho ngibonga kakhulu ngaleso senzo sizwe sikaMageba. Kuzokhumuleka ukuthi isilo sathatha isihlalo ngozibandlela bangonyaka u1971 eba isilo samaZulu sesishiyagalombili ngemumva kokwebuza kwenkosi uCyprian Bhekuzulu kaSolomoni. Ungangezwe lakhe ube isilo sokuqala ukuhlala esihlalweni isikhathi eside kwazise ubusecishe iminyaka engama50. Inyosi ubuzetsheni Mdletshe kanye namabutho bavezeke abakukhumbulayo ngomdlokombane. Ngelona lisuku lolu okwathi singazelele singayitshenile ukuthi ingonyama esasiyithanda kangaka nenomsebenzi ongaka esizweni neyayaziwa umhlaba wonke ngalolu suku yayiyo lala okugcina singabuye siphinde esiyibonga okwenzeka ngalelo langa kwaba sengazathi kuyiphupho ngisho umuntu esefika kuyo esibhedlela ngokusasa sesizoyithatha isiya kwaNongoma kwangazathi uyaphupha ngoba kwangazathi iphumulele nje izobuza ukuthi ningenzani bafana noma siyiqhokiswa. Sezobuhlungu obukhulu kodwa namhlanje sijabula basikwazi ukukhumbula lo suku lo lwayimpumelelo safika siphila kulo nalapha simfihla sasidumele kakhulu kodwa akhona oyathi induna yake yagula nebutho elilodwa sisaphila kuze kube manje wabakhombisa ukuthi ngomdala wethu weinsuku usifundisa inhlonipho nayo yonke indlela wabomkhulu wethu umdlokombane fukudla abakayihlo bekuphamisa kakhulu ukuthi abangahlukumeza abantu besifazana uDlokombane lelo nje bengumthanda ngalo ukuthi hambani lapha ningabathinti ngezandla ikhona induku abathintwa ngayo abantu besifazana behlala esitshela singamabutho. Unhlanhla Mtaka wesikhwama iKing Zwelithini kaBhekuzulu Foundation uthi ke kuncane kakhulu ukuqhakanyiswa kwabaholi bendabuko noma ke amakhosi kanye ke nalabo ababambe iqhaza ukukhanda isizwe sikaZulu ngakho bafuna imbube ibe nosuku oluhlonishwa umhlaba wonke kwaziseke ibambe iqhaza elikhulu ukuletha ke ukuthula nasemazweni aphesheya. Kuyishwa ukuthi abantu abaningi bacabanga ukuthi umlando omqoka ngumlando wabantu abafundile noma osopolitiki. Bambalwa abakhuluma ngamadela mzimba akha lesi sizwe amadela mzimba wesilisa nawesifazane enza sayibiza ngalokho esibiza ngakho. Umdlokombane ke ngomunye wamakhosi asebenze kakhulu. Uqale waba inkosi yobaba ngoba ubemdala ke ugcina eseyinkosi yethu sonke ngoba izinto abezenza nabeyikhuluma bekuyizinto engathinti kuphela abantu beminyaka yakhe kepha bekuyizinto ebeyithinta wonke umuntu okhona noma ngabe waluphi uhlanga. Ingakho ke sithatha isinqumo sokuthi uma sisuka la sizoba nomkhankaso ukubuza ukuthi sikhona yini isono benosuku kuthiwa umhla ka12 March iKing Zwelithini Day ngoba abaholi abanjengayo emhlabeni wonke ungabalo Mandela ubalwe oMartin Luther King ubalwe oJF Kennedy bonke bahlonishwa bonke abaphilanga futhi abenzanga okwedlula isilo esesidala ingakho sithi mhlawumbe kufuneka sibuke ukuthi kungani singabe nosuku lwesilo la khona siyokhumbula ngaso nangathi. Ezindabeni ze1KZNTV kube kuntombi khona Mvubu iseThekwini. Kwembulengo ngokusemthethweni itshele isikhumbuzo sezingqalabutho ezadlula emhlabeni ngokubamba ke umzabalazo ngesikhathi sodlame phakathi kweqembu leANC kanye neleIFP. Lokhu ke kwenzeke emcimbini obubanjelwe eWillofontein eMgungundlovu kanti ke bewuhanjelwe ke undunankulu wesifundazwe uSihle Zikalala kanye nowabenge ngungqongqoshe wezempilo kuzwelonke uDokotela Zweli Mkhize. Iqembu lenkatha lizwakaliseke ungenami kwalo ngokushiwa ke ngaphandle kulomcimbi. Kuvuke umunyu ukukhunjulwa ezingqalabutho ezabamba iqhaza emzabalazweni nangesikhathi sodlame phakathi kweqembu leANC neleIFP. Amalungu emndeni bekhunjulwa azakwaliswe imizwa yawo ngalokho. Sithokoze kakhulu namhlanje ukuthi amaqhawe wethu our family members akhunjulwe uANC akhunjulwe ugovernment. Ukuya phambili sinesicelo nje ukuthi ANC akaprofile lemindeni abuka ukuthi
baphila kanjani ngoba eminye imindeni la kuthina uthola ukuthi izingane zalama comrades azisakwazi ukuya esikoleni. I think leadership yala eMaritzburg ibuke ukuthi because they were never recognized by regional ekhaya, so ababafake njengabantu nabo abazabalaza kuyona le area bezabalazela yona inkululeko. Bona ke bahamba baya ngaphandle ngo1975, mabefika ngaphandle belola yona inkululeko bebaleka, kodwa amabhunu abajahaza abafica endaweni yaseSwazini in exile kwe sonke sasilapho. Undunankulu wesifundazwe eKwaZulu-Natal uSihle Zikalala uthi umlando ubalekile ukuqinisekisa ukuthi awuphindi wenzeke. Uma umlando obuhlungu siukhuluma namuhla, siukhuluma hayi ngokubuyisa ubuhlungu bawo, kodwa siukhuluma ukuze sikwazi uqinisekisa ukuthi lo mlando usinika courage ukuze ubuhlungu benzeka bungaphinde benzeke nanini. Kumele siqinisekise ukuthi umzabalazo wenkululeko uba umzabalazo wangempela, ze usizi olwabhekana nabantu bakithi lungabuye lube khona ezweni esiphila kulo. Owabe engungqongqoshe wezempilo kuzwelonke uDr Zweli Mkhize naye ube namazwi amafishane wathi maningi amaqhawe alala okumele kufundiswe ngawo izingane. Akubona bonke baningi abanye amaqhawe okufanele ngabe sikhuluma ngawo, kodwa kubalekile njalo ukuthi ingane zethu zifundiswe ukuthi kulesigaba sale ntando yeningi esibhekene nayo kukhona abantu abaningi abalahlekelwa izimpilo zabo. Iningi labo bazinikela bazi ukuthi bazobhekana nokufa. Lapha ke kunezinsizwa amagamazo esiwakhumbula eduze, izinsizwa zabo China Qulu uBayi noZondo ngoba zona zanqunywa. Esephetha uZikalala enkulumeni yakhe kulomcimbi wokuvula kwetshe uThemgungundlovu unothile ngomlando wangesikhathi sobandlululo. Ezindabeni ze1KZNTV kubiku Ayanda Dube eMgungundlovu. Asiphinde sithi ishelele ezitolo sizobuya siqhubeke nezindaba. Siphinde sikwamukele mbukeli usabukele zona izindaba ezifundelwa uSamkelisiwe wakanqulunga. Baqhinqe ngaphandle kwamagceke ogogo nomkhulu Besikhungo esiyikhaya labadala esizenze kwamashu izamaZulu Nkosi Old Age Home bekhala ke ngobuholi bebhodi elishake kulesi sikhungo abathi ke alisabahlinzeki ngesidingo zabo futhi ke balisola ngokudla imali yabo yempesheni. Okunye okuvelayo ngalezaguga zisola ke umphathi omusha ngokuthi ke solokhu wafika yena ayikho ke into ehamba kahle ethinta inhlalo yabo. Zandi izinkinga kuleli ikhaya labadala njengoba phambilini babekhala ngokuthola kanzima uma kunehlelo lokucinya kagesi bethi bayalimala ngezikhathi zasebusuku uma bezama ukuyogeza noma beya endlini encane. Namhlanje lezi zaguga ziphuma ezindlini zazo zabhekisha emagcekeni kanye nasemasangweni kuleli ikhaya bekhala ngesimo esinzima abaphila ngaphansi kwaso ngenxa yebhodi elisha. Ukuhlala kwethu lazingane zami kunzima ngalendlela ukunibona nila kuyisibusiso ezimpilweni zogogo abadala sihleli ngokukhulu ukuhlukunyezwa ibhodi. Khona abantu abazibiza ngebhodi bawu3 noma bawu4 asibazi. Ingane zami ukudla esikudlayo sidla ukudla okubolile, ifridge kade lafa kwaze kwafika uhealth inspector kwenziwani kodwa abenzi lutho. Ama donations afikayo bayazithathela bayihlukanisele. Omunye wabasebenzi ongunogada kuleli ikhaya uthi yena leli bhodi limyalela ukuthi asule esikhundleni ngaphandle kwezizathu.
Ubathi mina za 48 hours ngibhala incwadi ukuthi ngisulele mina emsebenzini. So mina ngisula kanjani emsebenzini nangasazi izathu sokuthi ngisulelani. So ngihlezi ekhaya kumandla ngisebenza yabo. So abancwadi ngayibhalile abangiphendulanga kuyona. Ukuthi kahle kahle kwenzakala ini ngami yabo. Ngoba mina ngisizabona beboard ngibathatha. Ngingaqala ukubathatha ngibathatha even ebusuku even emini ngibahambise emakhaya kwabo yabo. Even la emsebenzini ngaphakathi noma kukhona inkinga udriver engekho bengikwazi ukuthi ngibasize ngeambulance. Ngimapholi ngiyakuphi kodwa mina ngiqashelwanga kwenza njani ukuba udriver lekhaya bengenza isecurity. Ukhansela wendawo usolithathela inyathelo ludaba alibeke nasemnyangweni efanele. Ngisho ama round impela ngiyabothi hayi isimo sihle because ngitheme ngivula la kuphekelwa khona ku clean kodwa ukudla okukhona akukho esimeni gcola amazamba nabolile ukudla amajuice abaphuza ya expire but ngoba sengifikile ngiyathemba ukuthi isimo sizoshintsha then nje ngisazoqhubeka ngithinta uDSD nabanye abangakwazi ukuthi sisize ihome ibele ekhaya abadala. Uhlaka lolu ibhodi belingakatholakala ukuba liphawule mayelana lezi insolo elibekwa zona. Ngude bokhosibisi kwamashu. Uaphiwe Dlamini ongumsunguli wenkampani Ubuntu Creatives uthi ke ukuvala kwalesi sikhungo sokulekelela osomabhizinisi abasakhula umzimkhulu Rapid Incubator kubuyisa ke ithemba kubona njengoba belindele ushintsho emabhizinisini abo ngosizo kwabazoluthola kulesi sikhungo okuqeqeshwa ngendlela yokuphatha imali yebhizinisi kanye nokuheha abatshali izimali. Ukusho lokhu ke ngesikhathi ekhuluma neziko labezindaba le1KZNTV eHerigwala emzimkhulu ngenkathi ke kuvulwa lesi sikhungo. Kuvulwe isikhungo sokuthuthukisa osomabhizinisi emzimkhulu iRapid Incubator ngenhloso yokuzofukula umnotho wakule ndawo. Waphiwe Dlamini ongusomabhizinisi kule ndawo uthi ulindele likhulu kulesikhungo ewakheni impahla ayikhiqizayo. We hope ukuthi i-incubation la izokwazi ukuthi sisize ukuthi sithole indawo eziright zokusebenzela ukuthi sikwazi ukuthi sikhiphe imikhiqizo eright. Siyathemba futhi ukuthi incubation izosisiza ngokuthi sikwazi ukuthi sithole ama trainings wezinto mhlawumbe lapho sidinga khona ulwazi khona mayelana namabhizinisi. Mhlawumbe mangenza isibonelo nje siyalidinga ulwazi lokuthi mhlawumbe izimali ziphathwa kanjani kwezamabhizinisi. So siyathemba ukuthi i-incubation ingakwazi ukuthi sisize isitholele abantu abazosilekelela ngokuthi besitrain kuma topic kanjalo nabo branding nokuthi how to market ama products wethu. Kanti uSolomzi uthi lesi sikhungo siza noshintsho empilweni zabo nokuzolekelela ekuvaleni igebe lokungasebenzisani kosomabhizinisi abakhele indawo yasemzimkhulu. Sijoinela ku-incubator ngoba sifisa ukuthi sikwazi ukunetworka namanye amabhizinisi akhona because isikhathi esiningi la emzimkhulu kunzima ukuthi sinetwork esisodwa because manje sinalento leyo ukuthi bazothini abantu. So incubator izokwazi ukuthi isihlanganise sikwazi ukunetworka throughout and nanokuthi izinqinamba esinokuhlangabezana nazo ukhona imishini esingakwazi ukuyi-access of which kwi-branding kuphoqa ukuthi siphinde si-outsource le mishini le embroidery bese-outsource okwamanje but then kokunye besazibrandela-ke kokunye. Ungqongqoshe wokuthuthukisa kosomabhizinisi abasakhula kuzwelonke uthi ithemba lokuqashwa kwabantu balibeke kosomabhizinisi ababakhulisayo. Out of 11 million jobs, 9 million will come from small businesses. If the country envisaged that planning, what changed in our education curriculum? We were responsive to that, to say if we're going to expect 85% of jobs from the 11 million that's stipulated to come from the small businesses, therefore there's a need for us to change how we do things and therefore shy away from producing products that they just look for jobs. But ensure that we invest deeply on entrepreneurship so that we can realize the targets in the National Development Plan. Ezindabeni za1KZNTV kubiwa uSgananda eHerigwala emzimkhulu. Asiphinde sithi ishelele ezitolo sizobuya siqhubeke nezindaba.
Siyakwamukela ke mbukeli usabukela indaba ze1KZNTV nosamkelisiwe wakangqulunga. Asibheke ke futhi engosini yezomnotho. Irandi lu 15 rand 7 cent maqhathaniswa nedola lasemelika libo 19 rand 62 cent maqhathaniswa nopondo waseBritain libo 16 rand 45 cent maqhathaniswa ne-euro yase-Europe. Igolide lona libo $1,973.60 i-ounce kuthi olongahluzwe wona ube $112.67 umphongolo. Bukelike ke sibheke engosini yezemidlalo. Emva kokuba ke iPremier Soccer League sihlonze ukuthi ke inkundla uMhlathuze Sports Complex ayisekho esimeni sokuthi ke kungadlalwa kuyo imidlalo, iqembu ke belisebenzisa lenkundla njengekhaya layo iRichards Bay FC liphoqelekile ukuthi ke lifudukele eKingswellithini okuyinkundla eselokishini uMlazi. Umnikazi waleli qembu elizinze Richards Bay uJomo Biyela uveze ukuthi ke babhekene nesimo esingaphezulu kwesandla sabo kodwa ke kuveza ukuthi ke banezingxoxo nomasipala uMhlathuze mayelana nokulungisa kwenkundla. Lena yenye yezinkundla yakhiwa ngonyaka 2010 nokukusilolongela kuyo iqembu lesizwe laseNigeria kwindebe yomhlaba ka2010 eyayisingethwe kuleli. Ukunganakwa kwalenkundla ebisetshenziswa yiqembu iRichards Bay FC eligijima esigabeni seGreat Africa Championship sekuphoqa iPremier Soccer League ekumisa ukusetshenziswa kwayo. Lokhu kuphoqe iqembu iNatal Rich Boys uba ifudukele enkundleni yaseMlazi Kingswellithini. Kanti umphathi waleli qembu uJomo Biyela uthi banesingxoxo nomasipala uMhlathuze mayelana nokulungisa kwalenkundla. Akuyona yona into enhle ngoba phela wonke umuntu makuthiwa uyi-home ground then usunalo advantage ukuthi udlale ekhaya. Kodwa ke isimo singeke sikwazi ukwenza lutho ngaso, it's beyond our control. Sethemba ukuthi njengoba sixhumana nje nabaphathi bakamasipala ukuthi ikhona into ethembisayo ukuthi very soon izoqala iprocess yokuthi ilungise inkundla ikwazi ukubuyela esimweni bese ke iba accepted by ama-standard e-PSL khona kuhle. Ukususwa kwalemidlalo yaleli qembu ubiyele ukuthi kubafake kwizidleko ezinkulu njengoba kuphoqeleka ukuthi bakhokhele imali yokulala kwabadlali eThekwini, kanti lokhu kuze ngesikhathi esibi futhi njengoba kuhlongozwa indaba yokubuyela kwabalandeli ezikundleni. Izinto eziningi kule nkundla sesicekeleke phansi okuhlanganisa amanzi axhaxhazayo ngaphakathi, isango seliwile, kanjalo neminyango isiwile, kanjalo nesimo senkundla lapho kuhlala khona abalandeli kubonakala sekucekeleke phansi. Njengoba nje ikhona nento yokuthi ingenzeka ukuthi abalandeli babuye, uyabona-ke loo nto ukuthi siza nencindezi enkulu ukuthi sidlale kude kangaka eMlazi ekubeni sibe sibase la eRichards Bay. Salelwa ama-games esiwadlala ekhaya almost awu-5, so wonke lama games awu-5 mubala ama-cost akhona, ama-cost amahle impela. Ongewona kuphela ama-cost abalandeli, kungama-cost nakuthina ngoba manje kufanele ukuthi sihambe siye khona eThekwini siphinde silale, izinto lezo zonke indleko besingenazo kube besila eRichards Bay. Imizamo yokuthola umasipala uMhlathuze ayizange iphumelele njengoba kuyiwona obhekelela ukulungiswa kwalenkundla. Ezindabeni ze1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo eRichards Bay. Nasike isimo sezulu esingalindeleka. Hayike mbukeli hilezi besikuphathele zona namhlanje, mina nawe asihlangane ngesikhathi esilandelayo. Nisale kahle emakhaya.